Mase kumingelele emsazweni wethu neNgoma FM. Yebo sanibonani Mhlaba. Unjani ma? Ngiyaphila mina njani? Umama ubani wakabani ukhuleke nje mamphamisile. Ungawathusini sibonga. Kuwathi bani? Ward 4. Ubuhlala phi masonke isikhathi? Bengihlala emkhukhwini eDlamini. Usekunikele ngqongqoshe indlu manje kuthini ukuphala kwakho? Ngijabula kakhulu into engijabulisayo ngijatshulisa ukuthi abantu abami ngizobashiya noma ngingafa ngizobashiya bekhululekile benomuzi bengahlele ehlane kunye nabazukulu bami iyona leyo nto leyo engijabulisa kakhulu okungiphatha kabi ukuthi ngihlele emkhukhwini ngilongibalisa ngithi abantu abami kusami ngiyobashiya ehlane manje sengiyajabula ngiyathokoza ukuthi abantu abami ngizobashiya bekhululekile behlele emzini kamawabo sebangana nabantwana labe ngibakhulisayo abazukulu oyedwa una 14 oyedwa una 10 oyedwa una 21 bathathu usokhulisile ma mhlambe kuthini njengokusho ukubonga ngqongqoshe ngiyabonga ngqongqoshe wethu ngendlela senzele ngayiswela umlomo izinkulungwane ngoba ukwazile ukusikhipha kulokhu kuhlupheka nakulolu size kade sikulona engathi uNkulunkulu angamlonda akhule azakhutha isizukulwane sakhe sawubona kakhulu